Bafowethu uBrown Makhothi usehlangabezene nezimbila ithutha lapha kuCommissioner uMadlanga. Ufikile kuBrown Makhothi namhlanje kuMadlanga ngicabanga ukuthi ubecabanga ukuthi uzoqhubeka njengoba kwakufanele eqalile Monday. Kwafika kwasekufika incwadi ukuthi uyagula uBrown Makhothi. Ufikile ke namhlanje lapha wafica uCommissioner uMadlanga engadlali wamtshela kwekabhoqo ulalela sesikhathele ilama sick note are useless sikhathele asichithele isikhathi lama sick note enu waletha lana indawo wasingeni wathi Brown Makhothi isick note yakho kuzofuneka siyithathe siyise kwiboard ihambe iyo-check ukuthi ngempela ivalid yini noma isemthethweni ngempela. Yini ungayisho weBrown Makhothi ngalento yakho ayobazama wachaza ukuthi hayi impela bengade ngihlasela ukugula bengade ngikhishwe isisu phecelezi shoot uBrown Makhothi uthi ubehuda ubeke phela ngesingisi wathi ube ne diarrhea since asuke eCape Town ngicabanga ukuthi njengoba wayekade kuya adok since abuye eCape Town wayengekho right nje ekhishwa isisu semxakile impela isisu kupepopo kungaphansi ongaphezulu so into abezama ukuyichazela ke lapha kuMadlanga eyichazela uCommissioner ubaba uMadlanga wathi ubaba uMadlanga hayi Brown Makhothi angiyikeri lento yakho angifuni ukuyizwa useless le medical certificate oyilethe la kuthini kanti ke futhi lela ke weBrown Makhothi uzokungihambela ubuyele emuva siyokunikeza usuku esikufuna ngalo ngoba kunabanye ekufanele bezothi esifaya namhlanje wena uzongihambela kodwa le medical report oyilethile ukuthi uyagula ngomsombuluko sizoyithatha siyise iyohlolwa laphana kwiboard yozodokotela ibheke ukuthi ngempela isemthethweni yini futhi iyiqiniso yini le medical report yakho kuya ngokuya lapha kuMadlanga Commission umthetho bawuqinisa and ukhale ngangokuthi ubaba uMadlanga lento yokuthi kufika incwadi zidla isikhathi kakhulu sokuthi kuqhubeke nokulalelwa abanye obunye ubufakazi kwamanye ama witness ekufuneke azothula ubufakazi babo ngempela futhi kuyezwakala into uCommissioner Madlanga akhala ngayo ngoba ikuchitha isikhathi ngempela nokudelaya isikhathi ngoba iningi labo banikezwe abantu abanjengoBrown Makhothi isikhathi ukuthi bezothula ubufakazi bakhona befike nezistatement ezamanga bazothi mase bebona ekugcineni ukuthi ngaqamba amanga la under oath ebese befuna ukuthi belokhe bebaleka beshona le so ke njengamanje kuthiwa buyele emuva weBrown Makhothi mfana ithina esizokubiza sesikunikeza idate hlala phansi ngayo silalele ubufakazi bakho kodwa nje cha njengami namhlanje ayikho into esizoyizwa kuwena sigodukele mfana hayi ke impimpi ke lena ke namhlanje uBrown Makhothi igodukisiwe uzibiza ngokuthi yena uyi-entrepreneur uyi-informer ngegama elilodwa nje uBrown Makhothi umgulukudu wempimpi umgulukudu wexoki elinamanga umsebenzi wakhe ukuxokisa nje lishaya ngapha sabona futhi phela sekunokungaxhumana phakathi kwakhe nofikile embalulo ethiwa hey wena ubulunga bakho be-ANC yakutholakala sibuni so ke asazi ukuthi yozala nkomone kuBrown Makhothi nami bengithi ngifuna ukumlalela ngoba kuMadlanga ngifuna ukulalela noma yini baningi abantu esebevelile abamaphoyisa engathi ozovela futhi namhlanje omunye futhi ozothula okuthizeni ngicabanga ukuthi uqhamuka kulamaphoyisa akumasipala waseRuleni ngisazohlela kahle oba uphiri noma ubani kodwa ngicabanga ukuthi ubuya nayo isibili mayibuya namhlanje nalapha kuAdok khona futhi nakhona iphoyisa nalizothula ubufakazi baningi amaphoyisa asefikile ezothula ubufakazi ngalama allegation kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ubufakazi kodwa ubufakazi obuningi bafowethu buqanda ikhanda bufakazela izinsolo zikaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi so ke sengiyabheka ukuthi ubani manje engemlalelayo uzothini indavundavu ngeke ngisayilalela danko